sabela wena Nkosi yamakhosi umfundisi umchunu entabeni zasenquthu amen. Ngiyabonga Nkosi ukumenywa nguwe kulesi sikhumbuzo sokuzobonga ukufika kwakho Jehova, ngoba ukubeka wawungekho emhlabeni, ukubeka ufikanga ngaba siwona lo mndeni. Ngesikhathi ungakafiki abantu babedlala inyanga, kuthi makuthwasa ihlobo kube ney'nkomo ey'phumayo, kuthi makuthwasa ihlobo kube ney'nduku zomnqandane ey'bizwa kuthiwa abafana, kuthiwa yizona ey'namandla kakhulu ngoba wena wawungakafiki wena. Uma usufikile ufike wakuqeda konke lokwaphela ngisho ney'bhoko emhlabeni. Lapha ngakithi nje kukhona indlu yesonto elithile, kuthi angisho okwakungahanjwa eduze kwayo, kuthi makuhwalala angeke usedlula lapho noma ungabonanga lutho uyozwa ngey'nwele y'shwaqa ukuthi khona indaba ekhona la. Wafika wena shembe waqeda konke wathi ababengangenile ezulwini base beyangena. Sizobonga leyo ndaba enjalo. Ezweni lakithi wafika uBhombela, wafika umhlaba uxakekile, amadoda engekho ehambile eyolwimpi. Ufikela emzini wakwaNtombela, uthi uma efikela emzini wakwaNtombela uyabuza uthi apha amadoda kulelizwe. Kuthiwa amadoda kulelizwe awekho amadoda kulelizwe, ahamba aye empini. Wathi hambani nibatshele ukuthi sekufika uShembe, athi kufika uShembe la uthi impisi izophela ababuye emakhaya. Kusho umabona kude uyasuka uwele umzinyathi, uwelele endaweni okuthiwa kwaHoza. Uma ngabe fika khona uthi hawu kule ndawo awakazi ukuba khona, kodwa kodwa uma kukhona okulayo anokuthandazela ngale.
Sobonga indaba. Njengoba siyakubuka khona kwabo. Manje uNkulunkulu akasiphinde zokukwazi ukuthi ungubani. Amen. Singajwayeli kakhulu. Angathi uNkulunkulu angasiphi inhliziyo zokuthi sikwazi ukuthi ungubani, singajwayeli. Akubanga mnandi kithi eGoli. Akuzange kube mnandi. Ngoba izolo sike sabona izolo sifundela incwadi ukuthi laba bantu basondela kimi ngemlomo nje sicabanga ukuthi kushiwo kude kanti indaba ikhona la. Sekuqalile futhi. Siyakuthanda unyazi maNazaretha. Amen. Siyakuthanda. Amen. Nawe uyakuthanda. Ubani pho kanti lo ongasalazi unyazi utluka. Uma ngabe simthanda sonke kanti ubani lo ongasalazi unyazi utluka. Hayi kungcono ukubuyela ekhaya uyondla uphuthu lakhe. Ngoba le ndaba siyibonile izolo. Njalo sihlale kufunda incwadi kuthiwe laba abantu basondela kimi ngemlomo nje kodwa izenzo zabo zikude naye. Hayi bengithi nje uba nami ngisukile enquthu. Angivele ngithi Nkosi yamakhosi siyabonga ukuba wathunywa ezulwini wazoba umuntu ebantwini njengezwi lakho elithi inkosi yehla ezulwini Você